Zwakele ngike ngayichaza i-law of cause and effects, kodwa-ke ngizophinde ngibuyele futhi kuyo-ke ngithi fahla fahla kuyo le video ngisaqhubeka embuzweni kaSisibabala ukuthi njengoba engasebenzi kufanele ukuthi enze kanjani. Okokuqala, raise ama-vibrations wakho ngokudla kuqala ngoba ukudla kukhuluma nawe. Okwesibili, uyaba in touch nama-natural elements, futhi nayo ividiyo ikhona la echazayo kabanzi ama-natural elements idila nje nakho. Bese emva kwalokho uyazi ukuthi ususa abanye abantu obubathembile ukuthi hayi mina umuntu engimthembile ngithembe i-boyfriend yami. Ngesikhathi wenza kanjalo unikeza yena amandla of taking charge of impilo yakho, and then the universe stands aside ubukela ama-guides wakho ngoba awuwaceli lutho. And mawucela ukhuluma nama-guides wakho, awuhambi uyothi ungibona nje sekwaphela iminyaka ewu-10 ngingasebenzi mina, hawu nangizisele emhlabeni ukuthi ngizohlupheka yini. Awukhali kanjalo mangabe ukhuluma nama-guides wakho. Ama-guides wakho uyawakhomanda, uyasho ukuthi ngifuna lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, ukuze ngizokwenza lokhu nalokhu nalokhu ngiyabonga. Uyadimanda, my guides, namhlanje ilanga lami le-rent ngidinga u-2,500 mangabe uya-rent ukuze ngikwazi ukhokhe rent, ngiyabonga. Bese uyayeka ukucabanga ukuthi lezo zinto ozishoyo noma oyicelayo zizoza kanjani. This is la esibanjwe khona kakhulu ngomsebenzi, ngoba wena ucabanga ukuthi yonke into eyisidingo sakho fanele ukuthi uyithole through umsebenzi lo ohamba uyoba islave kuyona. Ngesikhathi utshela i-universe lokho okufisayo usenda ama-vibrations. Ngesikhathi upretenda as if usunakho lokho okufisayo usenda ama-vibrations. Ama-vibrations wakho azo-attracta i-mood yakho nale vibration oyisendayo, izinto kuzo zizokwazi ukuthi zizokufica. Uma wena uhlezi uthi yo mina ngisahluleki ngoba ngina-matric, hawu vele mina ayikho into eyimina ngisoze ngaqashwa, vele nje mina ngisoze ngathola ngisho i-learnership, kusho wena uyibukela phansi, usho lezo zinto vele ongafanele ngisho ubheke ngisho kuzona, ngoba yizinto osununuselwe ngazo, usuwazi ukuthi wena izona izinto kuphela ofanele ukuthi usurvive ngazo. Ngesikhathi usho kanjalo ama-vibrations wakho u-attracta leyo nto oyiyona. I-universe isebenza kanjalo. Yebo kunzima mawusaqala, kodwa mangabe uzokwenza lokhu uku-applye, ukupractice, kuzokuthatha isikhathi, yebo, ngoba kukuthatha isikhathi ukuthi wazi lokho okwaziyo njengamanje eziqiniso kodwa lingakusebenzeli, ukuze ufunde lokhu engikutshela kona okuwena okusebenzisayo ngamandla onikwe wona. Nalabantu nama-generations and generations aphila kwi-DNA yakho, nalawa akuzungezile ahamba nayo ngaso sonke isikhathi, kuzokuthatha isikhathi ukuthi ukujwayele ukuthi ukwenze, kodwa into okufanele uyenze futhi ukuthi ube self-aware. Ube self-aware. Ukuba self-aware ukwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi uba present la kule ndawo okuyona. Awuthi ube uqoba mhlawumbe utamatisi lapha ubucabanga ezinye izinto. Uzoqala ngokupractice kancane kancane kwizinto ezincane ukuthi njengoba ngithela ushukela enkomishini, uba aware ukuthi ngithela ushukela enkomishini, uyagoqoza, wenza yonke leyo nto, ube self-aware, ube present in this moment. Into engemuva nento ekusasa ayi-exist, i-exista kuphela la engqondweni yakho. Umsebenzi wakho ukuthi uvumele isimo senzeka empilweni yakho njengamanje. Ngesikhathi uvumela isimo ukuthi senzeke kuwe empilweni yakho njengamanje, uzobona ama-changes azoba khona empilweni yakho. Ube appreciative ngaso sonke isikhathi, ubonge. Ngiyazi ukuthi kusandwe engazi ukuthi kuningi, kodwa akukho okunye ozokwenza ngaphandle kokunye nje, ngoba impilo yakho nje yonke fanele ukuthi ulawule la engqondweni yakho. Ngesikhathi ulawula ingqondo yakho, impilo yakho izoshintsha completely. Ngesikhathi ulawula ingqondo yakho, uba self-aware, uconscious kuyonke into oyenzayo, fully present. Uma udla uyadla, uma uxoxa nomuntu uyaxoxa,
Uma uthule ulalele lento oyilalela, yonke into oyenzayo iba available kule moment bese uyabonga lokhu onakho ukuze kuzozo okunye. Abantu abaningi aba-appreciate ukuthi ugesi uyakhanya. Ngiyabonga ukuthi nginey'mpahla ngigqokile. Ngiyabonga ukuthi nginamehlo ngiyabona. Ngiyabonga ukuthi nginey'nyawo ngiyahamba. Wena uhlezi ubheka ama-faults nezinto ozoyiblame. Awubonga ukuthi hawu yazi ngaze ngamuhle. You know, awuy'tsheli ngisho nanokuy'tshela ukuthi uyayithanda wena. Enye into okufanele ukuthi uyenze mangabe umuntu uyasebenza noma awusebenzi. Uvuka ekuseni into yokuqala oyitshela yona uyibuka esibukweni, ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda, ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda, ngiyakuthanda, ngiyakuthanda. Uyayitshela more than 10 times uyibuka esibukweni. Ngesikhathi wenza kanjalo, uzoyeka ukufuna uthando kwabanye abantu ngoba wena utshela your inner self ukuthi uyamthanda. Ngesikhathi usho kanjalo awudlali your subconscious mind ulihleze lalele. Whether uqinisile noma uqinisile akazi ukuthi kuyikona okuyikuphi oyiqiniso. Lokho okusho yilokhu akuthathayo akufaka la ukuze kuzobe yiprogram orana ngayo. Uyazitshela ukuthi uyazithanda, uyabonga ngezinto ezincane. Uhleli uyakhuluma nama-guides wakho ukuthi only positive things. Ngifuna lokho, ngifuna lokho, ngifuna lokho. Ngifuna lokho, ngifuna lokho, ngiyabonga. Bese kungabe umsebenzi wakho ukuthi ke ngoba ngitheke ngifuna lokho nalokho ke sekufanele ukuthi ke hayi ngizokwenza njalo ngempela ukuthi ngikuthole. Yebo, ukhona ama-steps okuzofanele ukuthi uwathathe, ama-steps, ama-actions. Ungathi uyafuna ukuba ne-license, awunayo imali yokwenza i-license njengamanje. Nanti izwe ezofanele ukuthi ulalele le ebizwa nge-intuition. Ungahamba uye driving school nje uyobheka ukuthi ngabe kuyimalini kona okokuqala i-action leyo ukuthi kuyimalini. Nakhona awuzukwenza ngoba kusho mina njengesibonelo. Uzolalela lento esho kuwe ngaphakathi ukuthi njengoba ngifuna lokho uzonothisa synchronicities, izinto ezimhamba zinqwamane nalento othi wena uyayifuna zizoyifikela nge-intuition. Mhlawumbe uzobona i-ad, mhlawumbe uzobona uscrolla la ku TikTok ubone something opportunity efanayo naleyo nto. Angazi ukuthi ngiyayichaza kanjani kodwa kukhona lokuqondana kwezinto. Ngesikhathi ucela uyanikwa. Awuzunikezwa ngokuthi kuvele kuthiwe nakho. Uzonikezwa nge-intuition lokho kuzofanele ukuthi uyilalele. Okunye lokho kufanele ukumasterisha ukuthi ngiyayilalela i-intuition yami. Ususe inzondo enhlizweni yakho. Ususe inzondo enhlizweni yakho. Inhliziyo yakho uyivule ube nothando for everyone and everything. Uvule inhliziyo yakho ube nothando kubo bonke abantu. Ngiyazi abantu abaningi singaku-argue-isha isikhathi eside lokho ukuthi ubani mina wangirape, ubani mina wangithathela indoda, ubani nje kuyimanje ngiyahlupheka uyena ongithakathayo. Uyakususa konke lokho ngoba izo zonke izinto ezokubeka kwi-lower state of mind of consciousness. Jealousy, hate, fear, zonke lezo zinto ama-negative emotions akwehlisa ama-vibrations wakho. Ngesikhathi uxolela ngisho abantu awumxoleli umuntu ngokuthi uzile wazothi hawu ngiyaxolisa angifuni nje ukuthi yabona siloko siqhubeka in this bad aura. Awulindele ukuthi umuntu uzoza kuwena. Umuntu ufanele umxolele ngisho bekuthiwa kwenye iprovince. Ukhuluma nawe ukuthi mina sibanibani ngiyakukhulula enhlizweni yami, ngiyakuxolela ngakho konke okubi obakwenza kimi. Ngiyakurelease leyo hate, leyo anger uyayirelease kuwena. Ukhulume nawe lokhu uyakusho kuwe, ukhulume in words, ukuphimise. Uzobona umahluko ozokwenzeka ngokwenza leyo nto. Bese emva kwalokho uyakususa konke lokho obekwa memories. Ngithi wena manje awusagcina engqondweni yakho izinto ezimbi, usugcina only izinto ezi-right, only izinto ezilungile. Siyeke ukuthi nalabantu abathi kena
emasontweni nje kakhulukazi kuthiwa hayi akekho umuntu akufanele ukuthi kuyena akufanele siblame muntu for anything. Sisazofundisana ngalokho. I think uMaslide angilandelayo ngizochaza kakhulukazi ngeblame.